Ngubingelele ngiphinde kwamukele mbukeli kwesimanje sikulethela zona ke indaba ezifika ngaso ke isikhathi uDUBULA ke usengena ke ezinkingeni ngabamfunayo lapha ke ematekisini kodwa naye ke uDUBULA ke usephumele ubala ngokuthi naye ke akanandaba ke kodwa ke uyabadinga ke abamnike ilocation uzoyifikela yena mathupha ke awuyizole ke nansi ke insizwa eUDUBULA ke ifuna lezi insizwa ke ethi nazo ke ziyamdinga ngempela ke uDUBULA njenge% awuyizole ke zona ke lezi insizwa uphinde uyizwele iside lakhe ke uDUBULA lezi insizwa siyabonga. Yazi ukuthini ngendlela esukudinga ngayo sikudinga njenge-prize. Sanibonani wey'ngane zakwethu, sanibonani. uDUBULA lo DUBULA ya uDUBULA lo kunale video ke le ngiqeda kuyistisha manje le lezi insizwa lezi zithi ziyangidinga, ngibona nje ininganyana lapha kwi-condom zithi zingidinga sokwe-prize. Okumnandi ke ngawo phela zikukhulume lokho nje live kubuka izwe lonke ukuthi cha bangidinga. Sengigcine ngayibona ke ivideo yenu bafowethu ukuthi niyangifuna la ngifuna khona. Into engicela ukuyiqinisekisa kunina ke insizwa ngiyahlonipha kakhulu, insizwa bafowethu laba basemarenke ngiyabahlonipha kakhulu. So bafana bakithi anginankinga. Into engicela ukuthi ningenzele yona, ngicela ukuthi ningikhiphele nje i-location ukuthi nisebenzela kiphi irenke bese nibiza ngamagama enu futhi ukuthi usibanibani ongidingayo ukuze mangifika lapha erenkeni ngingabikho inkinga yokuthi mhlambe ngiyastruggle ukuthi ngithola amagama enu ukuthi ubani. Cela nje ukuthi ningitshele ukuthi obani amagama enu nikiphi irenke, ngisho ngathiwa ngikuphi, ngisho ngathiwa phesha ngizoyifikela. KuMpumalanga ngizoyifikela, la ePitori ngikhona ngizoyifikela, kuphi eNatal ngizoyifikela bafana bakithi. Shone nje ukuthi nikuphi mina ngizoyizela kini ngoba ngizwa kuthiwe ngathi engathi nithi ningifuniso kwe-prize, angazi ke i-prize yanike lena ngifuniso kwa. Nikhululeke bafowethu, ngizoyifikela mina kunina sibonane ngendlela enifuna sibonane ngayo. Mina anginankinga ngumabizo sabele bafana bakithi, ngizoyifikela mina mathupha la engifuna khona. Thank you. Kodwa 25 ake kuthathwe lento kuyiqala WhatsApp yayikuthiwa lapha emshini yabona masekuserasi mina ngifike bakusera masekuserasi mina ubesera ngathi ngibona into ibhalizo cha nami ngiyibona uthathe nje ngoWhatsApp yokuthiwa lapha emshini angalibonga nginakanga izolo ngikukhombisa myself nobuka ubingelela angibuka ubingelela mina ngibhala nangubuka ke namanje akubiza azosiza phela ubingelela akeza kusiza uthi ukhuluma into esekahle ibhizi nomaphansi